Ngikubingelele ngikwamukele Mpokamtshali ngihleli ngikhuluma nenhlizwa lapha eyaziwayo emculi kaMaskandi sineminyaka inqalabutho yiqhawe lidala impela selikhulu emculi kaMaskandi esakhula silalela ngathi siyajabula ukuthi namanje uNkulunkulu sayibekela insizwa isayibambile futhi namanje sathola umculo omnandi sasuthola nakudala kade ngilele album yakho entsha nginayo kuphela ngisho amazwi uma ngizwa izwi engangilizwa ngiseyingane kakhulukazi ama-backings namanje kuseyinto efanayo mhlawumbe nje umbuzo wami wokuqala engingakubuza wona ukuthi izwi ukugcine iminyaka sonke siyakhula iminyaka iyakhuphuka kodwa izwi kusayi leli yazwi likacela lakudala wenza kanjani lapho mhlawumbe khona imfihlo idlayo udlale noma nje yikhono Ngibingelele ubantu bonke abalalele njengamanje. Embuzweni loyo obuza kwethu. Ngingasho ngithi yazi akukho umthetho ongudlayo engudlela ukuthi ngikwazi ukukhipha i-voice right. Into engayisho nje ukuthi akufuni ukuthi manje umculi ukholele ekutheni ikhona into esangakuhlula uma usumdala nokuthi akufuni ukuthi uma uculela abantu kube khona izinto ozoyicuba ozozidla ewuthoke ayihambisani nani waphela i-voice iphuma emphinjeni izokubulala lokhu umthimbo noma nezingaphakathi sakho ufuna uhlale njalo uyigcinile noma uzoba khona phela ukuthi mhlawumbe uyayijabulisa ngaleso sikhathi hayi kodwa usugxila nje ukuthi wena njalo nje uzigcina nje ukuthi iyakhrekha le voice mangabe ugxila kulezi zinto lezi ezishisayo okay hayi kezwakala kusho ukuthi izwi lifuna ukuthi ubukhumbula ukuthi wena umculi lezi leli uyasebenza usebenza ngalo uyibheke usebenza ngalo okay mhlambe ngicabanga ukuthi seke kwanesikhashanyana masineside kakhulu ugcinile ukhipha album uzizwa unjani lethini injabulo unecwecwe elisha emva kwesikhashanyana sesikade sigcinele ukuzwa umculo omusha kuwena futhi ngwenga ngilifile impela ngwengathi uma isikhashanyana kodwa uma kwami bengingamile ukuthi ngimele ngisabheka futhi bengibheka umculo lo owenziwayo njengamanje kuseyiwona umpela uMaskandi lo esasine ngawo from ngo-2000 kuze kufika manje ayi ngabona ukuthi ayikhona kuningi okulahlekayo ngathi hayi no awutho ngizama ukuthi ngibonise abalaleli ukuthi emakhaya ukuthi imiculo kahle kahle uMaskandi akuwo uMaskandi ngokuthi kufanele ukuthi uculuze abanye abantu noma kube uwe nje uzofuna wena ukuthi ubumarket ayibuke umculo ufuna uthando ufuna nokuthi use imessage basi khona mhlawumbe uthola ujaduduza wenza nje ukuthi abantu laba khona bejabule umculo wakho wakhe izwi all right no kuyazwakala kuyacaca i-album entsha ke manje sikhulume nge-album entsha khona senzela ukuthi abantu abangakabi nayo bekwazi ukuthi beyithole ngendlela efanele isihloko sawo sithini umuntu mhlawumbe eyisearcha lapha umculo usubuthengwe la online ko YouTube na ko Spotify isihloko se-album sithini akanakhali wafika nonyoko dola mshana awuhlawele wentombe salathina ikhoma bafana zoyithola ingozi wentombe salathina ikhoma bafana nansoka ingozi anobuza kunonhlanhla wagijimisa abafana bambila anobuza kunonhlanhla nonke wagijimisa abafana bambila umfana efike dakini umfana efike phuzile elale phumile umfana efike dakini uthabasenzile wentombi salathina ikhoma izingane
Isihloko se-album sithini? Isihloko sithi Indlu Khwayilana. Indlu Khwayilana. Kuselapho nje mfowethu ngijabula kakhulu yazi le album isingithuse kakhulu. Ngizethutha nabanye abaseduze nami ngoba uma ngiqala ukuyizwa. Yebo. Ngaze ngathola amakhonje empela amaningi kwathiwa hayi uyaphila ndawo khona. Ngiyazizwa. Bathi sazoba nawe nje wacula kakhulu hamba ngicula kakhulu kanjalo ngoba ngicule ngale ndlela le enjoy ukucula ngayo. But ayibona khona into ekhona into ethe ukuthi la. Ngithola ukuthi emfowethu usho ukuthi ngithinte mawala la entambeni. Ase nakuyi voice yokukhuluma nje ukuthi ivoice yethu. Ukuthi kube khona kanye kancane nje ngathi ngibuyele nje ngabuyela kuloshumi lo phela ngqaye ngaqala ngawo exactly. Yeah. Enkomeni zabantu ezinye enkomeni zabantu lapho kwangishamshaka emanxiweni. Yafakaza impela ke izwile leyo nto la. Ngaba phakathi kwalezo ngoma lezo 3. Athi loshuna udinga ukuyisele lapho. Ibe phakathi nendawo. Ngibona ukuthi abantu abazi uyithanda yini ngoba uyashuna wakudala ngeke. Ngathi ngokuthuba ke nesimanje yeah. Ngijabula kakhulu ngoba lapha nama-download hamba kahle kakhulu futhi ngiyabona ukuthi mhlawumbe kuyokuthi kushawa ubhodi zobe kuxoxela enye indaba ngoba ayiyabona kuza kahle kakhulu. I-album iphumile Indlu Khwayilana iyatholakala wasifakile etolo kunetolo kwaseziyashoda ngoba phela ungakhona esodwa nje uDakota naye olezito la ethelela ayifake ibhakela leziyashoda. Ikakhulukazi isitholakala kithi yini ngokusho njalo. Nakwabanye abafundi abengasebenza nabo. Usebenza nabo okay. Kodwa noma uthinta mina ngiyayithola nakhona ke la kuma digital lapho uyayithola kuwo wonke ama-platform. Yeah. Awukho la engathola ngalo khona. Ikhona nje umhlaba igcwele yonke indawo naze ukuthi ngathi nami ngiyesaba manje ngiyabenzela enza ngifuna ukutshela ngoba ngikhona ekakhulukazi la enkundleni zokuxhumana le album le eqale ukutrend ingakaphumi nokuphuma kusaphuma i-CD cover nje. Exact. Yatrenda kakhulu abantu bejabula ukuthi hey nangucela madoda abanye sebekade bamgcina. Hayi ke kodwa kwenethi ke ngivalelise manje. Before uvalelisa sicela ukuthi ungibalele mhlawumbe kule album noma ngambili sibethathu ingoma uthi nje uyithembile ukuthi abantu noma kanjani abaphuthume beyoyisearcha beyilalele bese belalela ne-album yonke kodwa nje uthi yabona ngalezi ngoma lezi ngigabe ngazo hayi bese uvalelisa ubatshela ukuthi mhlawumbe abakufunayo bengaxhumana kanjani nawo. Kahle ngigabe nayo yonke CD lo 15 yonke. Kodwa ngoba phela kubakhona lezo na ubona ukuthi impela abantu ngifuna ukugadla ngisho stage. Yona lesihloko impela Indlu Khwayilana hayi impela yiyo bese kuzoba yile ethi ngifuna umkhombisa indlela. Usunje track 2 no track 3. Hayi impela Indlu Khwayilana naye ethi ngifuna umkhombisa indlela. Hayi lapho impela hayi yizo lezo impela engabe ngazi ukuthi umlaleli noma kuthiwa ukuphi la kakhona makuthiwa ulalele lezo ngoma ngeke ngavukuhleva ashathu. Lezo ingoma oyisho impela ngiyavuma zinzima kakhulu kodwa ke mina mangathiwa ngigadle futhi ngingaphinde ngigadle ngalethi yalala ingalele. Yebo lethi yalala ingalele kwaze kwase intombi yabayona. Ngiphinde ngigadle ngalethi ethi uyamemeza lapho uthi khona wayishaya indonde emini umfana wakhala wathi yakhe le ndonde. Ngiyabona zonke ngikho ngithi kahle akukhethe kunzima nami sengiyakhuthuluza nje. Okay umuntu mhlawumbe ofuna ukuthi lo msebenzi awuthole noma mhlawumbe umuntu ofuna ukuxhumana nocela mhlawumbe ofuna ukumema ucela emcimbini othile inombolo yakho mhlawumbe noma ku Facebook noma kuphi akuthola kanjani? Kuzafana ku Facebook ngicale nje ku Facebook uthi nje cela zinike isosha njalo. Yebo. Uyadibana nami lapho
Kulapha na enambeni yami ethi 072 78 72 537. Okay. Kanti lapha kuma-email uthi mtshali sk1@gmail.com. Yeah. Yeah. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho sikufisela konke okuhle ngathi umsebenzi waba kahle siqhubeke zikhulu inombolo kuma-downloads umsebenzi siyathemba ukuthi nasemsakazweni sizokuzwa sikufisela nje konke okuhle. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu Daba. Danke. Uzovuma ngithena kwawakho tata kwa ungacula ukhabalaza ushaye ingoma ejabula ungacula uhoshozela ushaye ingoma ejabula